Ubaba wakho, ubaba wakho Siphamandla. Phindile. Yebo. Hayi bo. Babuhlongwane. Lesindaba bengeke sakwazi ukulinda usuku lakusasa. Kwenze njani babuhlongwane? Indodana yami inomkhango ofana ncamashi nokaSiphamandla. Hayi bo babuhlongwane. Hayi bo. Nakhu nje ngiphethe i-DNA test ewubufakazi bokuthi uSiphamandla ungawahlongwane. Angizwanga baba ukuthi kwenze njani. Senikwazi ukuhamba nenza nenza ama-test ngaphandle kwemvumo yami. Hambe nenza nonsense yama-test engawazi. Kuyiqiniso. Kuyiqiniso mfana wami. Untuthuko. Ngarajo. Ngibaba wakho. Hayi bo babuhlongwane. Baba Mhlongwane ngiyavelelwa yini? Ngicela ukubuza we baba. Ngena ngizwa mina ngithi ngifuna usizo lweni koHlongwane. Ngicela ungiphumele la. Ngicela uphume. Ngiyacela baba ngifuna angifuni ukuphakamisela izwi phuma baba. Ngicela. Siphamandla. Mntanami bengayitshela ukuthi kuzophuma ngale ndlela. Kuzophuma ngale ndlela. Ubuwazi mama sonke lesikhathi wathula. Amandla ngizamile nje bengithi ngiyakutshela kwangena lo baba wabhidliza yonke lento ebengithi ngiyayenza lana. Sipha. Baba akafuni ukungilalela. Ngithatha uxolo lami angazi ukuthi kumele ngenze njani mina Awu manje. nami ngeke ngikuxolele ucishe wangiqethula. Sifiso sengiyabona wena ukuthi ungumphefumulo wakho lo muntu wesifazane. Yazi lena nje okhuluma ngayo nami ngathi ngiyinja mina ngiyinto ongivele uyilahlele le. Nami ngikhathele Sifiso asengisele ku-5 to manje lo ngimelana nawe lokhu ukhuluma nami ngathi angingena umfazi wakho. Mana we 5 2 mana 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 la nazi izinto. Sisakhuluma njalo. Uyangeke wena 5 2. Ngitshela ngo 5 2 la izinto ezibalulekile. Asikwazi ukwenza ngokunye. Umsebenzi womfana kumele siwenze. Iyona ndlela le esingawuthula ngayo emahlosini ngokuphelele. Baba ucabanga ukuthi besingawenza nini ke lo msebenzi? Hayibo. Niyaphila ba? Bakwazi phela lento yenzayo. Bakwazi kuthiwa umuntu wesifazane uthatha imali yamalobola ayibuyisele emuva. Uyifunde phi lento le? Ntombi zethu. Iqiniso leli. Usuze vele wazenzela wena. Ma zange azanginike i-choice mina lo bhuti. Imali akhe ngimnikeze ukuthi azi ukuthi angifuneki lutho engihlanganisa naye nomndeni wakhe. Hayibo zethu. Imali yelobola kuyona imali okugembula ngayo. Kona besingagembuli lapha ngivele ngamnikeza nje kwaphela. Hayibo. Kodwa bafuna ukuthi ukhulume nathi kuqala ngaphambi kwale le mali uyihambise. Awukwazi ukuthi uthathe into eyisiko uzenzele wena ngokwakho. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa ngempela kodwa nje. Mina ngifuna uSifiso azi ukuthi angiyi ndawo. Lalela. Hlala la kini, masubuye le ngqondo yazi ungifica phi. Mawungabuyi ngizokulanda futhi. Mzale kahle ba. Hayibo. Webhuti. Wasushesha manje. Phasela lakho. Bamba. Thatha. Thatha. Mana phela. Hawu. Hawu. Mzale kahle. Bye bye bye. Hey, angivalele iswana.